Ngila e-Royal Showground Vaccinating Site ye-Department of Health. Ngilethe indodakazi yami eneminyaka ewu-15. Into eyenza ukuthi ngimlethe nokuthi ngenze sure ukuthi uyakwazi ukuvaccinate, asiqale nje ngokuthi uyicelele yena, wathi ucela ukuzovaccinate, and I think kubalulekile ukuthi iy'ngane zethu sizenze conscious, zikwazi ukuthi nazo zazi ukuthi yini ekwi-best interest yazo. Kodwa ngikuthathe lokho ngakujabulela kakhulu ngoba bekunginika ithuba lokuthi nami ngikwazi ukuthi ngithi nangithi kubazali abathatha iy'ngane ziyovaccinate, ngikhuluma nami ngento engiyenzayo. Kubalulekile ukuthi iy'ngane zethu zivaccinate ngoba iyona ndlela le esisenayo kwamanje yokuthi sivikele ukuthi uma umuntu eba infected angaguli kakhulu. Siyazi ukuthi uma uvaccinatile noma ugomile, akukuvimbi lokho ukuthi igciwane lingene emzimbeni, kodwa kuvimba ukuthi igciwane li-react ngendlela ethize emzimbeni wakho. I wanted to vaccinate so I can keep myself and my family safe and so I will be able to travel. What is your message to other young people who have not vaccinated? I think that they should vaccinate and they shouldn't be scared. Kubalulekile ukuthi iy'ngane zethu, ikakhulukazi lezi ezisafunda isikolo, zihambe ziyogoma, ngoba uma zisesikolweni ziba ziningi, zihlangane, kulula ukuthi igciwane lidlulele komunye, lisuke komunye liye komunye. So siyafisa ukuthi iy'ngane zethu ngempela zigome. Ngijabule kakhulu-ke uma ngifika lana ngibona ukuthi baningi abazali abalethe iy'ngane nabo, iy'ngane zabo. Abanye bazilethe ngawane, abanye balethe ezimbili, and I think le nto yinto okufuna siyibonge kakhulu ebazalini, ngoba kuyakutshela ukuthi abazali kusho ukuthi sebeqalile nabo ukusibona isidingo sokuthi bagome. Siyacela nalabo-ke abangakazilethi iy'ngane zabo, abazilethe zizogoma, ngoba zizobe ziseva iy'mpilo zazo, sobe sisave iy'mpilo zazo iy'ngane, but ney'mpilo zabantu abakhona emndenini. So asiphumeni sonke-ke sizogoma. Kunale age group-ke kodwa esuka ku-35 iya ku-45, ayiyona-ke egqozayo impela, ayifuni inhlobo ukuthi igome. Siyacela ukuthi baphume bayogoma, ngoba uma bona bengaphumi ukuyogoma, kusho ukuthi ngeke sifike kuleya herd immunity esiyifunayo ka-70%, ngoba iyona group leyo noma i-generation enkulu kakhulu. Siyacela kodadewethu nabafowethu ukuthi abaphume bayogoma, bangalaleli zonke lezi zinto ey'khona kuma-social media, ngoba azikho scientific. Akekho umuntu oyiprovile, akekho umuntu ongama ngenyawo elilodwa athi kuyiqiniso. Inkinga nge-social media ukuthi noma ngabe ubani uyakwazi ukuthi avele afake isitori, noma si-verified noma singekho verified. So akufanele sivele sikholwe noma yini esiyibonayo just because ibhalwe phansi, ikakhulukazi kwi-social media. Siyacela-ke bonke abantu ukuthi baphume bayogoma, baphinde futhi baphume ney'ngane, balethe iy'ngane zizogoma.